Hayi, phela mina ngigcina ngingasazi noma mhlawumbe manje noNkulunkulu vele manje iy'celo laphana kuye bangahlangene asazi beqale ephendule bani yeke bani. Wonke umuntu uyathandaza ukufuna imali, wonke umuntu uyathandaza ukufuna lokhu nalokhu. Hhayi naye mhlawumbe siyamjida naye uma ngabe ngingasho ukuthi mhlawumbe sethi umuntu o-wrong iy'nkinga zethu, mhlawumbe khona omunye simtshele ngalezi nkinga zethu, hhayi yena. Mhlawumbe uyabuka ukuthi bathini la bathi ngenzeni nami, but manje asazi. Hhayi ngoba phela kuyathandaza emhlabeni, kuyathandaza kodwa hhayi khona ahabe ngomthandazo wethu. Hhayi ahabe ngomthandazo wethu yafana no. Ngikho kahle le nto le. Hhayi imthandazo yethu ayihambi phela uthi yafika la kufanele ufike khona. Ngisabuza biza phela kumuntu o-right bafana. Hhayi chazani phela bafundisi, phela kumuntu o-right ngicela sisosho leti liy'tshelayo kodwa akusitholi lutho. Hhayi akusitholi lutho mnta, siyacela ukucela kodwa akusitholi lutho. Hayi khona bathi abefuna umlando ehlane kuzwa kangcono sehlane lapho kuzoze inyoka ukubhubha lapho inyoka isho ngokuqeda nya. Hayi bathi mlande emanzini, hayi ufike emanzini amanzi phela kungangeneki awubotha ayikhona ngeke. Bathi abanye hhayi thandaza ngosiphetho ebusuku eyolinda ebusuku ungalali uphethe okuthonga ukuthi ubambe nawe ukuthi wefuna ukwenza okufanele. Thandaze kufane nje bafana no hhayi asithandaze nje right angathi asitsheli into efanele akangichaze funa ukuzizwa kahle phendula.